Induku yemali abantu abaningi basebangibuze kakhulu ukuthi yini induku yemali? Igupho, ukuthwala? No. Induku yemali ngike ngisebenzisa isikhumba sesandawane neminye yamakhambi okungeke ngiwachaze kakhulu adonsa imali. Uma umuntu efuna induku yemali, abaphesheya ngibathungelela ikhwama. Induku yemali idonsa kakhulu imali efana nama-dollar. Ingakho kwesinye isikhathi imali engibuya ngiyiphatha kuba khona ama-dollar phakathi. Induku yemali lena engiyikhandayo ngihlanganisa isikhumba sesandawane neminye yamithi okuthiwa umgwarantshentshi omhlume. Ekuyiyona imithi edonsayo ngiyenzela umuntu ibhegi encane engaka. Le bag isebenza ngani? Iba nama-R5 phakathi. Nama-R5 kuba nokunye ngikufaka kungeke ngikuchaza kakhulu lapha phakathi kwabantu, kodwa mase sibabili ngiyakubonisa, uyakwazi ukubona. Induku yemali ngikunikeza isikhwama, ngifuna umuntu othi yena seyifuna ukuba nento ezombooster. Uyasebenza kodwa la esebenza khona imali eholayo ayimanelisi. Unama-finance, ukweleta umuzi, ukweleta imoto. Induku yemali ayizukukunika amamiliyoni kodwa izobooster la osuka wena ubudget yakhona. Let's say umuntu uyasebenza imanager, uhola u30,000, uhola u45, uhola u12,000, 10,000. Thola induku yemali. Induku yemali ngiyibiza u40,000, encane ngiyibiza u10,000 rand. Induku yemali yenzani? Izobooster umholo wakho. Imali kapetrol awusazi ukuyifuna emholweni. Imali yokudla awusazi ukuyifuna emholweni. Induku yemali yenza njani? Induku yemali uzongiphathela u200 rand ozolala izinsuku ezu4 ozoba kulesi sikhwama. Uma uyithatha le mali uyothenga endaweni thizeni okungeke ngichaze kakhulu. Abantu abaningi bayangazi mina la ekhaya nezinto eziningi eziningi bayangithenga kwezinye indawo nje ayangikweliti. Ngiyathenga nje ngiyaphuma ngiyahamba. Mali lo 200 rand iwona ozokwazi ukuhlala ukukhavela izinto. Kuzoba khona okuzokwenzeka phakathi kodwa lokho sokukwami nawe ngeke sikhuluma kakhulu la kubantu. Mhlawumbe uzothi umuntu dokotela induku yemali uma ngisenginayo iziphi ingqinamba engizohlangabezana nazo ngoba uthola ukuthi kunobuhle bento nobubi bayo. Induku yemali engachaza ayisona isithwalo futhi ayikho imigomo ongabhekana nayo. Oke kube kuhle ukuthi ngikhulume kweqiniso kubantu. Uma unesandawane awuye emangcwabeni zonke noma insuku eziningi, siyaphupha. Uma ngikusebenze ngesandawane awuhlali endaweni enabantu abaningi, uba umuntu okhonza ukuhlala wedwa. Uma ngikufaka isandawane akumele udla inyama okuthiwa inhlanzi, akumele udla inyama okuthiwa